uthi lapho eyibambayo uyidonsela phansi, ikhihlize amagwebu, igede amazinyo, iphele amandla. Ngikhulume nabafundi bakho ukuba bamphile, kepha bahluleka. Wamphendula wathi, "Oh sizukulwane esingakholwayo, koze kube nini na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni kimi." Bayiletha kuye. Kwathi umoya embona, wayihlukumeza kakhulu masinyane, yawa phansi emhlabathini, yaziginqa ikhihliza amagwebu. Wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi sesingakanani ifikelwe yilokhu na. Wathi, nasemanzini ukuba ayigubhise. Kodwa uma unamandla okwenza utho, sihawukele usisize. UJesu wayesethi kuye, uma unamandla, konke kungenzeka ngokukholwayo. Uyise womntwana wayesememeza masinyane, wathi, "Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami." Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Uthi ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Bazalwane, siyayazi le ndaba kakhulu yalo baba oletha umntwana wakhe. Lo mntwana wayewumntwana onomoya wokuzama ukucommit suicide. Lo mntwana lithi iBhayibheli wayeyiphose kaningi emlilweni nasemanzini. Wayenomoya wokudlikiza. Zonke lezi zinto zikulo mfana. Lithi iBhayibheli lo baba uya kuJesu uthi sengibisa kuyoze kube nini nginani. Ngoba uJesu wayazi kahle kamhlophe khona usuku noma isikhathi la azohamba khona kubantu, ekufana ukuthi bangagcini nje ngokuthembela kuye bembona ngamehlo, kodwa bathembele kuye noma yena esengasekho. Sanibonani bazalwane? Lokho esikubiza ngokukholwa. Uthi koze kube nini nginani. Lithi iBhayibheli uJesu wamsebenza lo mfana, umoya waphuma. Kodwa before umoya uphume, uthi uJesu kulo baba, nanoma yini ofuna ukuyenza, as long as ukholwa, izokwenzeka. Sanibonani bazalwane? Lo baba simuzwa eyibona indaba yokukholwa, ukubaluleka kwayo, futhi uyakuveza ukuthi uyakholwa. Kodwa kunalento futhi yokungakholwa. Sanibonani bazalwane? Uyakholwa kodwa futhi akakholwa. Haleluya. Namhlanje noma kulezi insuku ngiyafisa kusizakala abantu abaningi la abakholwayo kodwa futhi bengakholwa. Inkinga esibhekene nayo eyabazalwane abakholwayo kodwa futhi bengakholwa. Ayikho into ebuhlungu njengomzalwane okholwayo kodwa futhi engakholwa. Ngisho eyakwi-interview yomsebenzi, mase beke bamtshela ukuthi kuyagwazwa, uncamela ukugwaza ngoba uyakholwa kodwa futhi akakholwa. Awu amen waphela khona amagwazistini. Uzasho umuntu athi hey lapha yana kuthiwa ungena ungagwazile. Kodwa ukukholwa fanele ukuthi singena la ekuthiwa ngenwa khona. Lithi iBhayibheli kumaRoma sinokungena, sine access. Kodwa leyo access esiyithola ngokukholwa. Awu haleluya. Kuyenzeka ekholweni iphele
Haleluya. Noma likholwa kodwa futhi lingakholwa. Mangase kuthiwe wonke amakholwa akholwayo ayakholwa. Hayi bazalwane, the sky is the limit. Akekho ngasivimba. Into eyenza ukuthi amakholwa athe kholwa kodwa angakholwa. Because uSathane uyazi mangase kuthiwe njengoba uyikholwa uyakholwa. Ayikho into engakuvimba. Yini eyenza ukuthi makuthiwa kuyanikelwa umuntu anganikela agodla imali? Ngoba usenkonzweni ngoba uyakholwa. Kodwa ukungakholwa ukuthi mangase ngifake le mali ngizophila ngayo. Nikhona abazalwane? No, ungakholwa lokhu okukubuza lembuzo ukuthi mangase le mali engiyiphethe nginikele ngayo ngizophila ngayo. Kanti uJesu uthe ningakhathazeki ngokuthi niza kudlani, niza kuphuzani. Haleluya. Ngiyakholwa Nkosi. Siza ukungakholwa kwakho. Angikwazi ukungakholwa kwakho ukuthi ukubambaphi. Kodwa ukungakholwa kwakho kunezinto okukubamba kuzo kukunqinda zona. Izolo abanye bavuka entathakusa, abanye abalalana. Bebuka labantu ekade behambe beya ngasenyangeni. Angibazalwane. Laba bantu wena mangase kuthiwe mina nawe asicabanga ukuya lapha ngathi ngeke. Ngoba uyibona ungabuya, angithi? Angithi? Uyibona ungabuya, uyibona uya uphelele endleleni ungabuya. Kodwa laba bantu basebenzise ukukholwa ukuthi siyaya kodwa futhi sizobuya. Basinika ngisho izikhathi abazobuya ngazo. Basinika ngisho ukuthi indiza le abahamba ngayo izobe ihamba ngespeed esingakanani. Mase beyehlisa bazoyehlisa ngespeed esingakanani. Mase izolenda splash down. Mase ifika lapha emanzini ngoba oqala nje thina sasidide ukuthi izofikela olwandle. Sithi abayibulala bayofikela olwandle. Manje mabekutshela ukuthi soqala sikhipha ama parachute awu2. Sibuye swasuse sikhipha amanye awu3 azobehlisa ispeed. Uyayibuka lento ukuthi ayikho yonke lento. Kodwa bona abantu abaningi bathi osocience abakholwa. Kodwa ngibuke mina lokhu yena yedwa omnyama oqala ukuya enyangeni. Lo bekuyena obeshayela lenqola ndiza. Uthi uma enikeza abantu umyalezo wephasika, uthi noma ngabe uyakholwa noma ngabe ukholwa, kodwa hazi. Awusanibonani bazalwane? Ngoba thina sazi ukuthi osocience abakholwa, kodwa kuclear ukuthi ukuhamba kwabo nabo bathembela uNkulunkulu. Noma beyithemba lezi zinto abazenzile, abebekade beprepare yonke leminyaka, beprepare lolu hambo, kodwa bayazi ukuthi umuntu okuyena yena uNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? Ngoba kulomhlaba kunzima ukukholwa ube futhi ungakholwa. Uthi lo baba ngiyakholwa Nkosi, siza ungakholwa kwakho. Ngoba baningi abantu esibafica bekholwa kodwa kube khona izimo ezibenza abangakholwa. Nikhona namhlanje? Uma uJesu efika emhlabeni, uNkulunkulu uthumela uJohane ukuthi uJohane abikezele ngoJesu. Angithi bazalwane? uJesu yena mesekhuluma uthi kubona bonke abantu abazelwe owesifazane akekho noyedwa oyofika kuJohane. Nikhona abazalwane? Lo Johane wambulelwa imfihlakalo esaseswini. Kodwa simbona mayeseboshiwe. Nangu uJohane eseboshiwe. Lokhu yena ositshele ngoJesu eseboshiwe uJohane umbhaphathizi, ngisho umbhaphathizi. Sifundele sithembile. Matthew chapter 11. Ngoba kuyinkinga umuntu noma esekholwa kodwa mayezoba nomoya wokungakholwa.
ngifundele uverse 2 and 3. Kwathi-ke uJohane esetilongweni, ezwile ngemisebenzi kaKristu, wathumela ngabafundi bakhe. Okokuqala nje uyena owasitshela ngoJesu. Nikhona abazalwane? Uyena owasitshela ngoJesu. Namhlanje usesenkingeni, useboshiwe. Ngicabanga ukuthi mayeyibuka yona uyibona eboshiwe, kodwa uJesu ukhona. Hayi anikho namhlanje. Ngiboshiwe kodwa uJesu ukhona. Anginamali kodwa ngiyakholwa. Wakwambona umuntu othi anginamali kodwa ngikholwa. Uyamazi umuntu mase abangisisa kahle uthi ngiyakholwa kodwa anginamali. Uza kukhumbuza ukuthi ngesikhathi ngingakholwa ngangayisweli imali. Uyakholwa kodwa akakholwa. John usetilongweni. Lithi iBhayibheli usezwile ngoJesu nemisebenzi yakhe. Ngicabanga ukuthi usetilongweni uyibuza ukuthi njengoba ngila uJesu akangikhiphi ngani. Ngoba khona inkinga ongeke uze ukhishwe kuzona. Awanikho namhlanje. Ingakho uPawulos ethi sengize nganxusa kwaze kwabakathathu. Hallelujah. Uthi senginxusile kwaze kwabakathathu. Uthi khishwe ive enyameni. Kodwa leliva alikhishwa. Kodwa uNkulunkulu loke nje ethe umusa wami ukwanele. Wathi kuye, wena unguye ozayo noma sobheka omunye na? Uthi weJesu unguyena yini wena ozayo noma sibheka. Ngisho mina umuntu olethwe emhlabeni elethela ukubikezela ngoJesu, kodwa mase seyinkingeni ukhohlwa ukuthi lo Jesu uyena lo Mesaya ayekade bikezela ngaye. Umbuzo uthumela abafundi bakhe. Lithi iBhayibheli wathumela abafundi bakhe ababili, hambani niyongibuzela yena ukuthi unguyena yini noma silinde omunye na. Kona abazalwane, yikholwa kodwa kuhambe ukukholwa. Angisho mina Kazimilo ngathi unginikeze uqhamukayo. Angisho mina amaphutha amancane lawa abantu abawenzayo ungaze umngabazi ukuthi uyakholwa. Hallelujah. Almost wonke umuntu kuyenzeka mawume phambi kwabantu uphambanise nje umagama, uMateyu, uZakeyu, uyabona, uPeter, uPaul, uyabona nje. Nikhona abazalwane, uEliya, uElisha. Siyakwenza sonke lokho, angithi? Kodwa kusho khona ukuthi awukholwa. Kodwa khona amaphutha amakhulu umuntu athi mayesesenkingeni angabaze yena lo Kristu amkhulumayo. Nikhona abazalwane? Yini inkinga? Inkinga ukungakholwa. Unguye yini? Noma siqale phansi sibuze ukuthi silinde omunye na. Ingoba ngesikhathi esesenkingeni ulibona usizo lakhe lingafiki, kodwa ekhona umuntu engabuya amsiza. Wake wamuza usister ethi sengikholwe kangaka, Nkosi awungithole nje indoda nje ibe yini nje, sengikholwe sengisindiswe sonke lesikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Ubheka izinto engingafunakala ukuthi azibheke. Uyikhathaza ngento engingafunakala ukuthi ayikhathaze ngayo. Kodwa mawukholwa noma yini oyifunayo ingenzeka, kodwa kulabo abakholwayo. Mina ngeke ngaxakwa abafundi bakaJesu. Ngicela sishintshe.
yizwa nami ngike ngaxakwa ngike ngaxakwa abafundi bakaJesu sebehambe noJesu baphila naye iminyaka engaphezulu kwemithathu bephila naye uJesu ebafundisa bukhoma kodwa baba nabo nawo lo moya wokungakhona ngiyacela sithembile sivula uMark chapter 16 ngokuka Mark 16 ungifundele nakhona from verse 9 Esevukile kusekuseni ngosuku lokuqala leviki wabonakala kuqala kuMaria Magdalena ayekhiphe kuye amadimoni ayisikhombisa yena wahamba wababikela labo ababenaye uJesu besalila bekhala kwathi bona sebezwile ukuthi uyaphila nokuthi uboniwe nguye abaze bakholwa niyayizwa into bazalwane niyayizwa ka awuphinde sithembile yena wahamba wababikela labo ababenaye uJesu nangu Maria ufike ethuneni uyathola ukuthi uJesu uvukile akasekho ethuneni uJesu umnikeza instruction uthi hamba utshele abafundi laba abawu11 abasele uyahamba uyobatshela kuthiwa besalila bekhala uma ebafica ubafica bayakhala bakhihla isililo yena lo Jesu othe kuJohn 14 inhliziyo yena ingakhathazeki ubafica sebeyakhala kodwa abantu abanikezwe instruction eqonde kubo ngqo baphambana naye instruction lithi iBhayibheli bafica bekhala into nje eyinkinga kakhulu engathi ungafika ubabuze sebekhala nani kuphi esiphambanweni ngoba nasesiphambanweni nani ingekho babengekho nasesiphambanweni phela angithi angibazi ukukhala kwabo bakhaliswa unembeza yini noba bakhala ngoba inkosi yabo bengayiboni kodwa lithi iBhayibheli wabafica bekhala wafika wabatshela lezi ndaba ukuthi uvukile lithi iBhayibheli abaze bakholwa ngamanye amazwi abazange bakholwa nikhona abazalwane ngisho mina abantu uJesu abatshele ngqo wathi ukuphila kwami ngizophinde ngikuthabathe mina ngosuku lesithathu lo Jesu abatshele ngqo ukuthi uzovuka kodwa uma sebeza ukuthi uvukile lithi iBhayibheli abazange bakholwa ngiyakholwa Nkosi siza ukungakholwa kwami thiwa wathi bona sebezwile ukuthi uyaphila nokuthi uboniwe nguye abaze bakholwa okwesibili futhi lithi iBhayibheli sebezwile ukuthi uyaphila futhi uboniwe uMaria liphinde lithi iBhayibheli abazange futhi bakholwa yini mzalwane into iBhayibheli elishilo kodwa futhi uyikholwa awuyikholwa iBhayibheli lithi wena uyinhloko awuwona umsila kodwa sikuzwa njalo mawunikwa ithuba nje lokuthi ukhulume sikuzwa nje ukuthi ngingeyilutho nje bazalwane ngingeyilutho hayibo why ungafuni ukuyikholwa into eshiwe yizwi kaNkulunkulu uyifake kweyakhe ethandwa uwe na sanibonani bazalwane manje fanele kulezi insuku sakha amakholwa sikhiqiza amakholwa sikhuthaza amakholwa azokholwa ngoba likhulu kakhulu igama esinikezwe lona elithi singamakholwa lisiphoqa ukuthi asikholwe niyayizwa into abazalwane no sinikeza igama elikhulu kakhulu elithi singamakholwa kunjengabantu uma usuzwa sithi awuma akha mhlophe ushiya umuntu ongcolile onenhliziyo embi athola igama lokuthi uyiakhe elimhlophe
igama elikhulu kabi lelo suku unikezwe lona kuthiwa umhlophe unje thi umhlophe usabukela abanye abantu phansi thi umhlophe usazonda kanje awusathintwa yinayo lelo gama nje elithi uyi-akhe elimhlophe ngaleka iBhayibheli kusho ukuthi mhlawumbe linzima ukuthi lifinyelele kweni izwi kaNkulunkulu likusebenze awusathintwa-ke inaleli gama elithi umhlophe ungemhlophe lithi iBhayibheli ngisho sebetshelwa sebechazelwa ukuthi uvukile ubonakele abazange bakholwa thiwa Emva kwalokho wabonakala ngesinye isimo kwababili kubo behamba beya emaphandleni. Nabo bahamba babikela abanye nalabo abaze bakholwa. hayi bazalwa hayi somkhanda ngisho mina abantu abebephila noJesu kuqalwe ngabo kuqala batshela ukuthi uvukile lithi iBhayibheli abakholwanga bachazelwa lithi futhi abakholwanga kwadlulelwa phambili kwabanye abazalwane mhlambe kwaqalwe kwabaka-G kwathiwa siye lapha eselini yaka-G abakholwa kwadlulelwa kwabaka-F nabo wafika futhi nabo abakholwa kwayiwa kwabaka-C nabo futhi benza njani siyofika kanjani ka-E ngoba nakhona bazofika webazalwane indaba yokukholwa isiphoqa ukuthi asishintshe ukucabanga kwethu ingakho lithi iBhayibheli akuguqulwe ngisho isimo sengqondo indlela okade ucabanga ngayo izolo aweke ushintshe manje ucabange ngenye indlela nikhona abazalwane ake uthi mawubona into yomuntu ifoni yomuntu iwe phansi uyithatha umtholisele ngoba izolo ngesikhathi singakokholwa sasitshela ukuthi into yethu le ngihlomlile ngiyakhumbula bayazi abadala wawuye esitolo ubuye noshintsho extra ubuye ekhaya uzujatshela ukuthi abehlomula isibanibani abehlomula kube kuthunywa wena njalo ngoba wazi ukuthi ubuya noshintsho extra kanti ufika udide lapha umuntu omdayiselayo asisahlomuli thina mawuboya nento extra uyamtshela ukuthi engathi wenza iphutha la thatha lo ngoba siyakholwa bazalwane manje la wethu amakholwa kuthethiswa lo owenza into right uyisilimo uyibuyiselene uyisilimo naba abakholwa kuthiwa Ngasemuva wabonakala kwaba 14 behlezi ekudleni. Wabasola ngokungakholwa kwabo nangobulikhuni benhliziyo yabo. Ngokuba bengakholwanga yilabo abambonileyo esivukile. Wayesethi kubo, lithi iBhayibheli inkinga yabo laba abakholwanga yilaba abambonile ngiyizwa leyo abakholwanga yilaba abambonile ingakho kwesinye isikhathi singayixoxi izinto zama-encounter esiba nawo noNkulunkulu vele ngeke uzukholwa nikhona abazalwane oh yes ingakho singayixoxaxoxa ukuthi ngibe ne-encounter noNkulunkulu ngihlangane naye ngamuzwa wathi ngoba masikutshela angeke uzukholwe vele thiwa wayesethi kubo, hambani niye ezweni lonke, lishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhaphathiswe uyakusindiswa. la uJesu ungizela angani strategy leseza naso because ukhuluma nabantu abakhombisa ukungakholwa kodwa yena uJesu waba nokukholwa ngabo bona already ikhawe intathu bakhombisa ukungakholwa kodwa uJesu uba nokukholwa ngabo uthi abahambe awuphinde futhi Wayesethi kubo, hambani niye uthuma ezweni lonke. abantu abanokungakholwa lento uma ngithi mhlawumbe istrategy leso uJesu asisebenzisayo inginikeza into sithembile ethi
kubalekile ukusebenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Bantu abasha balekile endlini kaNkuluNkulu ukuphatheka ubamba iqhaza endlini kaNkuluNkulu. Ngoba ukubamba kwakhe iqhaza kukusiza ngisho ekukholweni kwakho. Labantu uma behleli bahlala badudana ngokungakholwa. Kodwa uma behamba kushintsha ukungakholwa kwabo bakholwe. Ngiyayizwa la? Uma behamba kushintsha ukungakholwa kwabo. Enye yezinto esikhuliswe ngazo ile yokufakaza. Ukuthi ukufakaza nje kukodwa ngoJesu kuboost ukukholwa kwakho. Kunezinto ezama faith boosters. Ukufakaza ngoJesu kuboost kusiza wena kahle kahle. Ingakho oqala kwakuthi makudedela ithuba lofakazi kusathiwa nje ofakazi ngakosho ngisho abangakho sesisukumile simaphambili sizosho ukuthi uNkulunkulu sisize ngoba the more uyisho lento is the more isiza wena. Wake wambona umuntu oyiqambela amanga aza wakholwa yena amanga bewazi amanga kodwa agcine sewakholwa yena amanga akhe agcine senjani? Masiphuma nje inkonzo mhlambe bengahleli nala ngaphakathi beyihlalele lapha eminyango edlala. Masiphuma nje inkonzo uzoza la athathe le mic abize umngane wakhe ukuthi akamshuthe umngane wakhe amshuthe uyobese post athi ishunyalwe kakhulu namhlanje. Manje wena obukayo ubona ngathi bekushumayela yena ngithi ugcine sekholwa amanga akhe. Manje umuntu onjalo kufunakala umphikise ngoba uzokushaya ngempela futhi miyeke. Khona abantu abagcina sebekholwa amanga abo. Ngiyakholwa Nkosi siza ukungakholwa kwami. Uthini uJesu? Hambani. Hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhaphathizwe uyabusindiswa. Awucabanga labantu abanokungakholwa bathunyelwa ukuthi abayokwenza abanye bakholwe. Mase bemtholile okholwayo uza kubhabhadiswa. Hayi mina ngicabanga ukuthi uJesu wayeyisho lento efuna nabo ukushintsha ingqondo yabo bakholwe. Because ubanikeza manje ama benefits omuntu okholwayo. Uthi okholwayo uza kubhabhadiswa. Uthini? Okholwayo abhaphathiswe uyakusindiswa. Lithi uza kusindi okholwayo mase yabhabhadiswa uza kusindiswa ya. Kepha ongakholwayo Ya. uyakulahla. Kepha ukhuluma ngabantu akade bengakholwa 5 minutes ago. Uthi kubona kepha ongakholwayo uza kula. Hayi ngeke bashumayeli. Kukhona into esingayifunda la kuJesu. Kukhona indlela yokukhuluma esingayifunda la kuJesu. uJesu akashonga ukuthi anikholwa nizolahlwa. No, uJesu akayishongo njalo. Uthume bona ukuthi hambani nenza abanye bakholwe. Wayesethi uma bekholwa besindiswa bebhabhadiswa bazosindiswa. Kahle kahle utshela nabo laba indirect. Usethi ke kepha ongakholwayo uza kulahlwa. Ngicabanga ukuthi nabo kwahlasimula umzimba mabezwa le ndaba ukuthi ongakholwayo uzoba njani ngathi uza kulahla. Angishintshe ukwenza kwami. Indaba kusho khona ukuthi uyibeke yahazula kanjani ukuze izwakale kahle. uJesu ukhuluma nabo kodwa for sure kusukwa la hayi akekho noyedwa wafuna ukulahla. Kusukwa la enye yezinto ezenza ukuthi bakholwe ngempela ukuthi vele nezinto uJesu ayishilo sebeyibonile zenzeka. Uthi Le yakubalandela abakholwayo. hayi nayike indaba. Uthi lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Akekho noyedwa umuntu ongafuni kwenzeka izimangaliso nezibonakaliso ngaye. Uthi kubona ziyolandela kuphela abakholwayo.
hayi ngiyacabanga ukuthi nowayewumfundi wayeyibona kahle lento ukuthi hayi kusho ukuthi uma ngase ngingakholwa la khona into engizongakwazi ukuyenza. Uthi ngegama lami nazike lezi zinto ayibalayo. Uthini? ngegama lami bayakukhipha amadimoni Uma ukholwa izweni kahle lezi zinto akuzona zabafundisi. Nyayizwa? Akuzona zabapostoli. Akuzona ezawo wonke umuntu kodwa okholwayo. Okholwayo uza kuzenza lezi zinto. Zithini lezi zinto? bayakukhipha amadimoni Amadimoni into yokukhishwa umuntu okholwayo. Ukhiye wokukhipha amadimoni ukukholwa. Ukhona umuntu ongakaza ayithindi imic kodwa okholwayo. Okwazi ukukhomanda amadimoni asuka ahambe. Nikhona abazalwane ngoba uyakholwa. Ukholwa into ebalekile ukholwa. Ukukholwa. Ukholwa mawunakho ukwazi ukwenza izinto ezinkulu. Kuthiwa bashumayele ngezilimi ezintsha ngisho ukushumayela ngezilimi ezintsha okwabakholwayo. Kuthiwa baphathe izinyoni ngamanye amazwi uma lithi baphathe lisho ukuthi bathinte. Siyezwana bazalwane? Ngenzela ngilungise wena ungahambi ufuna inyoka nawe uzoyiphatha. Cha iBhayibheli angithi leli silifundayo ela 1959. Yabo ilanguage iya develop ilanguage. Siyezwana bazalwane? Igcina into ingasabekwa kanje kodwa seyibekwa kanje. Ingakho njengoba de kubusiswa abantwana angithi lalithi iBhayibheli uJesu wabaphatha ngamamazwi ayebathinta. Nikhona abazalwane? So uyokwazi ukuthi uthinte inyoka kodwa ingakwenzi lutho noma yona ikuthinte kodwa ingakwenzi. Ngaye ngakhuluma la kunini ukuthi abaningi beni mhlawumbe inyoka sezayenza abathinta ungaboni. Nikhona abazalwane? Kodwa ingakwenzi lutho. Kwaye kwasho omunye umzalwane lapha efolweni dala efakaza uthi lo mzalwane wakathi nje ehleli nje ekhaya kubo uthi wavela ukumenyeza uma wakhe. Wathi uma wakhe sibanibani ngenze kumusho ukhona sakhona kodwa ngenze kumusho ngoba ngiyazi bayamaza abantu. Sibanibani? Uthi mate wathi ungabusanyakaza. Uthi ngesikhathi kuthiwa ngabusanyakaza wayesemsayinele emkhombisa ukuthi naye inyoka eduze kwakhe. Uthi ngesikhathi esuka lenyoka later on ba discover ukuthi inyoka ifile. Asiyazi lenyoka ukuthi yayifike kanjani. Siyezwana abazalwane? Asiyazi yayifike kanjani ngoba alikho amanxeba ukuthi kade ishawa nge18 kodwa yona ifile. Haleluya. Ngoba ukukholwa awusanibonani bazalwane. Ukwazi ukuthintwa izinto ezingafanele kodwa ungenzeki lutho. Ubaba ungidi iveteran lama 5 uthi ubaba uraleholela kwathi kuthandazwa kusentabeni uthi ubaba ungidwezwe into imthinta ekhanda from esihlahleni uma ethi ulunywe inyoka kodwa inyoka kwabonakala kugingqika yona phansi kufa yona inyoka ngoba lithi iBhayibheli lezi zinto zenzeka kwabakholwayo. Ukukholwa kuba njengento evalele emathanjeni ethu. Kuba njengento ehamba emthanjeni yethu egazi. Noma yini ekuthintayo engalungile. Haleluya. Laba abanama-computer bazokutshela ukuthi ukhona izibulali magciwane kulama computer. Othi ngisho kuthiwa ufaka ngisho kuthiwa ufaka induku yakho lapha ya ivela ikutshela le nduku oyifakayo inamagciwane. Haleluya. Ivala izinto ekufanele ukuthi ivaleke iprotect. Noma sikholwa ke bazalwane sinjalo. Ngisho umuntu angakujova ngomjovo ongalungile uma ukholwa.
ungakuthi nje umjovo kancane kancane uze ukhonto engahambi kahle basheshe bakuthole khonto ngoba uyakholwa izinto abanikezwa zona kuthiwani Uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. ngisho uphuza into ebulala bazalwane hlezi ngisho njengoba sihleli la baningi abantu asebeka baphuza izinto ezibulalayo la ngisho izitolo nithenga kuzona nithenga izitolo ungayibhekisha into expired uyithatha ubuye nawe uhambe nawe wake wadiscover into osuyiqedile simnandi uzoyazi yamnandi lento uthi usuthi ubheka idate expired 3 months ago uyitshela khona ezokwenza ungenzeki lutho angisho ukuthi idlana into expired ngoba amandla uNkulunkulu awafake kuwe ngaphakathi akwazi ngisho ukubulala izinto ezinamandla kufanele zikubulale ngokholwa thiwa Bayakubeka izandla phezulu kwabagulayo basile. lithi iBhayibheli bazokubeka izandla kwabagulayo basinde hayi abapostoli kodwa abazalwane abakholwayo ngeke ngenze example ngasonto edlule ukuthi ngisho laba abancane bethu abantwana abancane bethu fanele nabo sibafundise indaba ukuthi uma ukholwa unamandla okubeka izandla kwabagulayo basinde ukuze ngisho esikoleni labafunda khona uma kuzomncane omunye ongangabo exakwe yikhanda lo azi ukuthi thina sinayo isolution ukuthi kubeke izandla uphile nikhona bafundise bese bancane once abafundisa lokho bazokhula because into eyenzakalayo ukuthi sibeke izandla kwabagulayo baphile udinga ukukholwa udinga ukukholwa uLuka uyibeke ngenye indlela kuchapter 24 uverse 9 wakhona uthi Base bebuya ethuneni babika konke lokho kwabayishumi nanye nakubo bonke abantu. uLuka kena ubagrouphile labo mama laba ubabalile uLuka kwakuhobani lithi iBhayibheli base bebuya ethuneni ya KwakungoMaria Magdalena noJohana noMaria unina kaJakobe nabanye ababekanye nabo babatshela abapostoli lokho. Kepha lawo mazwi aba njengokukhuluma okuyize kubo. uyabona uLuka uyibeka ngenye indlela uyibeka nje icaca ukuthi ukukhuluma lokho kwaba njengento eyize niyazi ukuthi siyakwazi ukuma la ngaphambili sikhuluma izinto ohleli phansi kuba amazwi ayize nje leso washona sideclare izinto ohleli phansi kube ukuthi ukhuluma nje kube ukuthi uyayiphuphela nje athe funda iBhayibheli umuntu kube inkulumo eyize nje seBhayibhelini kodwa umzalwane ekholwa awumthinti makhelwane cela uNkulunkulu asize ukungakholwa kwakho ngiyakwazi wena uyakholwa awuye ku verse 22 Futhi nabesifazane abathile bakithi basethusile. yilo sexoxa indaba ke manje yilo sexoxa indaba oyizwe ngomama lona ke idrama yakhe anayo ngathi unenkinga enkulu yokudramatize izinto uthi ngisho abesifazane ababuye ethuneni basithusile ngicabanga ukuthi nezandla wayibeke ekhaya nabantu kade bephila noJesu ebatshele kahle ukuthi uzovuka mesevukile ibona bangasakholwa uthi ababeyile ethuneni ekuseni kuthe bengasifumani isidumbu sakhe bafika bathi babone nombono wezingelosi ezithi uyaphila nabathile babakithi baya ethuneni bakufumana kunjalo njengokuba beshilo abesifazane Yeah. kodwa yena uqobo abambonanga wayesethi kubo
nina eningaqondiyo nenilibele enhlizweni ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofethi. lo uxoxela yena kuqobo lwakho Jesu. Nikhona baza kwinkinga ukungakholwa. Umuntu mengakholwa uhamba no haleluya. Bahamba naye uJesu. Bahamba naye uJesu. Niyabakhumbula ngithi lithi iBhayibheli babe eMawusi angithi bahamba baxoxela yena uJesu ngaye. Ngoba inkinga indaba yokungakholwa. Khona umuntu othi esendaweni right esebandleni eli right. Kudliwa ukudla okuright. Kodwa abe nokumpampatheka nje azulazule edrobheni nje azulaze ehlenyuka nje edrobheni kodwa yena usendaweni right akayiboni imfihlakalo yezulu esendaweni right. Ingakho wake wayalwa uRuth kwathiwa Ruth hlala ensimini ukhothoze kule nsimi ungabheke ezinye izinsimi. Bahamba naye kodwa bambona kuthiwa uKristu verse 30 wathi esehlezi nabo ekudleni wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika amehlo abo ayesevuleke. ola lo ngabamboni kodwa lithi iBhayibheli wathabatha isinkwa wasihlephula. Ngikunika izinto ezama faith boosters. Isidlo senkosi sisodwa siyi-faith booster. Nikhona baza ngisho isidlo mina isidlo ingakho umzalwane kuthiwa yiye emsebenzini uyobamba i-overtime kudliwa isidlo ubocabangisisa kahle khona izinto ezama faith boosters. Uthi uJesu uma ekhuluma ngesidlo uthi lokhu kwenzeni njalo ukuze ningikhumbule. Ngoba isidlo senkosi sisenza ukuthi simkhumbule singamkhohlwa. Ngamamazi kusiza ukukholwa kwethu. Uthini? Wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika amehlo abo ayesevuleke. Amehlo abo aqala ukuvuleka. Ola lo ngade behamba naye uJesu laba ke bayinkinga kakhulu. Ngiyamthanda uMaria I think uMatthew osibhalele ngoMaria because lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ehlangana ethuneni noMaria uthi bayithathile inkosi yami angithi angazi bayibeke ukhuluma naye uJesu. Lithi iBhayibheli uJesu uzwakala ethi Maria. The moment uJesu evula umlomo uMaria wambona uJesu uzwakala uMaria esethi Rabuni. Nikhona abazalwane because enye yezinto ezama faith boosters nezinto ezivula amehlo izwi lakhe. Izwi lakhe umethi izwi lami ziyalazi nami futhi awusanibonani bazalwane izwi likaNkuluNkulu likwenza ukuthi amehlo akho avuleke. But labafunda babe eMawusi babehamba naye ekhuluma ngalo izwi lakhe kodwa still abangambona until badle isidlo senkosi. Ngamanye amazwi fanele ukuthi take part ezwini likaNkuluNkulu mayengavuleka amehlo take part esidlweni senkosi mancane amathuba ukuthi amehlo angangavuleka. Ingakho uma uzohlukunyezwa yingane ekseni ngosuku lokudla isidlo senkosi qaphela mntakababa zingaphoqi ukuthi isidlo senkosi ungasidli because uSathane uyakwazi ukuvela athi nje umuntu akwenza ukuthi unyukele ushukela nje unyukele ushukela ngosuku lesidlo senkosi ukhutshwa umuntu uyehla nje la eTexini ngosuku lesidlo senkosi athi uSathane sengimbambe ngoba akafuni udla isidlo senkosi kanti bonke abanalelo themba bayayihlambulula ukuze uhambe ungene etafuleni lenkosi uright ngoba okubalekile kakhulu ukuthi ngene etafuleni ngoba kuvula amehlo. Lithi iBhayibheli kwavuleka amehlo kubo baqala bambona. Uqedile lithi iBhayibheli bamazi ngamazi bamrecognize bambona ukuthi uyena ngoba esebanika isidlo senkosi lesi kade banikeza sona 4 days ago
babona ukuthi le ndlela enza ngayo ile ndlela ekade enza ngayo 4 days ago. Lithini? wayesenyamalala kubo. Lithi iBhayibheli wayesenyamalala. Bheka-ke beyikhahlela inyawo. Bathi Bathi omunye komunye, inhliziyo yethu ibingavuthi yini phakathi kwethu? hawu kodwa sithini? Lapho Kade sihamba naye kanje. Inhliziyo yethu beyingavuthi. Awu haleluya. Bayikhahlela bona manje ngoba kade behamba nabo. Hayi anikho namhlanje. Bathola late kulo muntu ekade sihamba naye uye. Bathi inhliziyo yethu ibingavuthi yini phakathi kwethu. Kade behamba naye. Barealize late ukuthi uye. Sebebuzana bona ukuthi inhliziyo yethu ibingavuthi. Ngamanye amazwi inhliziyo yabo beyivutha kodwa bayicisha. Inhliziyo isho ukuthi uye batibona kuyena. Mhlambe bebeqhwebana athi omunye yabona ngendlela esihamba ngayo. Amandla esiwezwa njengoba sihamba nayo. Ngenzeka ukuthi wathi omunye musuqina kuyena. Kukhona izinto uNkulunkulu asinikeza zona asenze simazi kangcono ngazo kodwa thina siyisuppresse thina. Sithi akona. Bathi bingavuthi yini? Bathi lapho ekhuluma kithi endleleni, ngesikhathi ekhulu ngamanye amazwi bathi ngesikhathi ekhulu kahle lento eyenzeke kuMaria. Uma ethi Maria, uMaria ethi Rabuni, yenzekile nakubona. Ngesikhathi ekhuluma ngezwe ngoba izwi likaNkulunkulu likuvula amehlo, izwi likaNkulunkulu likunikeza ukuqonda konke, izwi likaNkulunkulu liboost ifaith yakho. Yenzekile kubo kodwa bayicindezela until kuze kwenzeke into ebonakalayo, kuthathwa isidle esibonakalayo sivuna ngoba bakhona abantu abangalikholwa selikhulunywa izwi. Fanele at least kwenzeke into ebonakalayo. uMaria kuthiwa Maria urecognize ukuthi akekho umuntu ongibiza kanje uJesu uthi Rabuni kodwa labo uhamba nabo bamboni. Kodwa uma seberealizile, you will be shocked mntaka baba mawufika ezulwini usuthola ukuthi uNkulunkulu kade ayekhuluma nawe ngento uyicindezele abe sathe thatha le ngubo uyinikeze umzalwane othize uyicindezele uthi haya kuyena uyicindezele. Athi thatha le sudi uyinikeze umzalwane othi uyicindezele kanti uye. Mhla sewufika ngale sewubona ukuthi konke lokukhuluma kade kukhuluma nawe uye, you will be shocked. Thana ngiyakholwa Nkosi, siza ukungakholwa kwami. Ngamanye amazwi le part yakhe encane yokungakholwa uNkulunkulu akakusize kuyo, usizakale ukholwe. Lithi sikaNkulunkulu anginamahloni ngevangeli. Ungabi namahloni ngevangeli. Umveza uKristu noma ngabe kuphi la umveza khona. Ngisho bangakubiza ngomfundisi ungeyena, thatha igama mntaka baba mabefika emsebenzini la osebenza khona bethi umfundisi isho impela uthi hayi sengikhona mina. Bathi woza uzosivulela ngomkhuleko ukuthi okay sefikile umfundisi omkhulu wale nkampani sengikhona. Khuleka mntaka baba ungabi namahloni ngevangeli. Ngiyakholwa Nkosi, siza ukungakholwa kwami. Engathi uNkulunkulu angasakhela abantu, araise abantu abakholwayo abazoba nokukholwa noma uSathana ngathini noma ngabalethelani kodwa babe nokukholwa enhlizweni zabo, engqondweni zabo ukuze icebo likaNkulunkulu lifezeke. Ngiyakholwa Nkosi, siza ukungakholwa kwami nalapho esivulela imibhalo na ngoba masivula imibhalo okwethu suka singafuni ubone thina suke sifuna ubone yena uKristu. The more sikuvulela imibhalo sifuna ubone yena, the more sikuvulela imibhalo sifuna ubone naye ubavulela imibhalo. Kodwa awu haleluya bathi inhliziyo yethu sizwile ivutha. Siphakameni simeni ngeenyawo. Ngiyakholwa Nkosi, siza ukungakholwa kwami, sisize Nkosi
Akube nabazalwane abakholwayo. Akube nabazalwane abanokukholwa. Akube nabazalwane abagcwele ukukholwa. Akube nabazalwane abambathisiwe ukukholwa. Amandla kaNkulunkulu avalelwe kubo basebenze ngegama lika Jesu. Baba siyabonga izwi lakho. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho nathi mina. Siyabonga baba ukusikhumbuza ngokubaluleka kokukholwa. Siyabonga baba wonke umuntu okule ndawo ongakholwa baba siza ukungakholwa kwakhe. Iphathi nephathi ongakholwa siyithena amandla siyayixosha ngoba uthe wena baba ezwini lakho umuntu noma ngani okukholwa okuncane kodwa ukungabaza kungekho. Susa umoya wokungabaza thena amandla okungabaza ngegama lika Jesu. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Mawukhona la uthi mfundisi ngiyakuzwa ukhuluma enhlizweni yami ngiyathinteka. Lokukholwa esikhuluma ngako ukukholwa ngeNkosi uJesu. Mawukhona uthi mfundisi mina ngifuna lo Jesu okuyena engizokholwa uye. Athi ugogo ugigaba njengokusho kombhali engizokholwa uye. Mawuthi ngiyamdinga lo Jesu ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona sithandaze kanye nawe. Mawuthi ngiyamdinga lo Jesu, mawuthi ngiyamdinga nangu uJesu. Phakamisa isandla sakho la ukhona nangu uJesu. Angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Nangu uJesu. Ithuba lele ngikunikeza lona lokwamukela uJesu. Phakamisa isandla sakho la ukhona. Ungasabi. Ungabasaba abantu. Phakamisa isandla sakho la ukhona. Siphinde sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Baba uGumbi cela uzothandaza baba egameni lika Jesu. Yes Lord. Thank you Jesus. Baba wethu sibongile kakhulu mdala weinsuku.